Ukusebenza. UMgqibelo kukhonjwe kankomo kwaZulu. UNokulunga nabazali bakhe sebevukile. Kwazise phela uNokulunga uya enyuvesi, into ehlezi eyizwa ngabantu. Ujabulile uKhabi lo. Akazi nokuthi athathe ini ahlanganise nayo. Wena Nokulunga ndodakazi, awusenaba mntanami. Yebo baba ngiyeza. Yebo baba sengifikile. Hawu, wesena uphelile, ujabulile. Kuyabonakala ukuthi ujabulele esilungwini ukuthi phela khona la siphuma khona sino. Impela baba ngijabulile futhi ngijahile. Ngifisa ngabe sengifikile khona le kwaMbondebanzi ngizoshintsha le mikhukhu yala ekhaya ngiyenze umuzi onesizotha futhi ohloniphekile. Impela mntanami kunjalo. Themba wena-ke thina ukuthi nguwe osuyoba isibani ngoba thina noyise sesigugile akusekho ukuthola amasela sixosha ukuthola amatoho sixosha amasela. Impela bazali bami kuzokwenzeka. Phela nazala njengoba nginguzidlobulala wenu nje. Mntanami njengoba sikuthuma ngqonde banzi sithanda uyokwenza into oyizele laphaya. Sizokunika nali iBhayibheli ukuthi ulifunde ugxile kulona ungaphazami kulona. Uma ugxile kulona ngeke uze uphambuke ngiyakuthembisa. Ungasasho MaMkhize, MaMkhize. Ufike ufundise ohlaya lapha. Ungafiki yena into ongayiyela lapha. Thina sithembe wena mntanami. Akekho omunye esimthembile ngaphandle kwakho. Ngoba nasi esikhule phela sinoma wakho. Ngeke sisakhona ukuthi siwabantu lapha. Thembe wena nje akekho omunye. Uhlale incwadi engcwele njengoba kuyiyona eyokufaka endleleni kuze kuyiqeda imfundo yakho ephakeme. Mntanami, uhambe kahle. Uyohamba kahle uhlale wazi ukuthi siyakuthanda. Nisale kahle bazali bami nami ngiyanithanda. Lawantombi into efana kwazise phela nendodakazi uValente nayo iya khona le enyuvesi. Wemama, Yebo baba. kanti yini le ngane? Ake ngiyayibheka baba ukuthi ibanjwe yini. Malenhle! We Malenhle! Yebo mama. Yini ndodakazi wangaphuma nangu baba umi nawe la. Sengikhona mama. Woza ndodakazi. Sesikhona Gatsheni. Hawu, injani konje indodakazi yami? Ngivukile baba ngicela ngiyafa. Kuhle impela-ke lokho ndodakazi. Uyabona-ke mntanami njengoba uhamba nje namhlanje. Ulibhekise le eMgungundlovu uyoqala izifundo zakho zobuthishela. Ungisize ndodakazi uziphathe kahle. Ukhumbule ukuthi mina nonyoko sikhulise kanjani kusukela umncane. Uziphathe kahle mntanami. Ungafiki laphaya ufane nehlamvu lasebusika eliya ngalapho kuya khona umoya. Kodwa wena uziphathe kahle ngenxa yokuthi ukhumbula indlela okhuliswe ngayo abazali bakho. Siyezwana mntanami? Yebo baba ngiyezwa. Ukhululekile mntanami, sengiyishisile impepho ngakhuluma noNdlovu asebalala ogatsheni okwabenyama obusongobusombuluko ukuthi bakukhanyisele indlela yakho nalapho uyakhona izinto zakho zifike ziphumelele. Siyezwana ndodakazi? Siyezwana baba. Ungathini mamncane? Awu ndodakazi, ubaba usesho konke, kodwa nje sengagcizelela ukuthi uzuyiphathe kahle la uyakhona. La uyakhona uzofika uthole abangani abahlukene, abephuma emndenini ehlukene, futhi ney'mfundiso zakhona zehlukene. Ungayikhohlwa imfundiso yethu lapha ekhaya. Ubuye nazo iziqu mntanami. Uyalibona ikati kulo muzi ukuthi lilale eziko. Sesethembe wena-ke ukuthi uzokushintsha lokho. Uhambe kahle ndodakazi. Valente. Uziphathe kahle. Nisale kahle bazali bami. Yebo Valente. Yebo. Asambe sesizoshaya isikhathi sebhasi. Unjani kodwa dadewethu? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyangicela ukujabula nje. Bathi besahamba kanjalo kwaqhamuka isasheli salokulunga. Awu, ntokazi emhlophe okudla kwezilwane njani kodwa? Siyaphila siyakhe thina ezakho. Hayi nami ngiyaphila ungatheni Malenhle. Bengicela ungitsheleke uNokulunga. Ungamthatha. Oh, Nokulunga nkosazana usuzuyahamba nje impela uyalena emadolobheni kodwa ushaya naliphi engizosala ngisuka ngaliphi. Ewu ngiyakhe. Siyo. Awu madoda, awu. Bangena madoda komadlandula abakhulu ozami. Awu ngishaya ikhanda. Babeka ithemba lami khona lapho. Usale kahle Siya. Bangena ehlathini bahambise khona impela enyuvesi lapho abayofunda khona uNokulunga. Bengathola usuku lokuqala esikoleni khona uthisha uSosini. Awu, thisha uSosini. Ungaflatheli Sosini. Uyagqoka. Sanibona abafundi. Njani? Ngiyongapha kumele uSosini. Angigcine ukuthisha ngudokotela kahle kahle. Ngizonifundisa ulimi lwesiZulu, lona limi eliphethe. Ngizothanda ukuthi ngiqale nginamukele ngesikhungo semfundo yethu ephakeme, ngiphinde nginibongele ngoba nisebenzile lonke ukufika lapha. Kodwa-ke ngiyazi-ke emakhaya baniphathisa umphako. Into esengizokwenza ukuthi ngishayele isipikili phezu kwalo mphako eninike wona. Lapha-ke esikhungweni semfundo, abanye baze bathi ikwabuze edemini phela. Kanti-ke ngizothanda ukuthi nina ningakwenzi lokho. Ngoba nenze kanjalo phela, ewu hhayi, niyophuma ningakuphethe naloko emakhaya bathenga ukuthi nizobuya nakho. Ngizothanda nje ukuthi niyiphathe kahle, nikhumbule ukuthi nizokuphi. Bafundi, ngaphandle nje kokuchitha isikhathi, ngizothanda ukuthi nenze umsebenzana nje omncane, ngisho nenzani. Lo msebenzi nizahamba niye emtapeni olwazi, niyozicija kabanzi kulezaga nezisho engizoninika zona. Sekuyothi mahlangana sesibhala isivivinyo sokuqondisisa ngisolibambe. Hhayi-ke bafundi, akuthathe njengokuthi iklasi iphelile, sizobonana. Wafika uNokulunga enyuvesi impela uyabonakala ukuthi ujwayele waze wenza nabangani. Singathola bezihambela nje bengazile lutho emagcekeni yasenyuvesi. Owe bana anovakela isicebhe. Hawe ma, usho kuseni. Hayi dadewethu ungathuthuki uyamazi ukuthi uzihamba likaPonda. Eyi ungasasho ngodadewethu. Masingaba noStan, eyi umakhadi ungathiwa yisini. Habe, nikhuluma ngamuphi uStan? Ngisho ngoba lo engimaziyo umgulukudu nje kaSikhotheni. Mame phela bheka imoto ahamba ngayo umakhalekhukhwini, iy'mpahla ayigqokayo. Habe muthanda umdala ngoNokulunga. Ungathini indaba ezikhame ngezokukhuluma uNokulunga sefika enyuvesi. Dadewethu, uze ungizwisise. Ngeke ngakulahlisa. Kusenyuvesi lapha. Ziningi izinto ezizokuholela ophathi. Kumele wena uzithile ngoba wena uyazi ukuthi yini oyihlosile noyiphokophele ngokuba khona kwakho lapha. Ozabo sesifike nabo, jabulile, amaphupho emali. Baphuma lapho belambatha ngenxa yokuthi bafike bahehwa izinto zomhlaba. Nokulunga dadewethu, angifisi ukukubona kuba nesiphetho esifana nesabo. Wena Mhlunga dadewethu unomona lona. Ungamnaki, unomona ngoba nakho yena ungumgondi onganukani. Hlala kanjalo. Isala kutshelwa sibona ngomoya. Asambe manje. Siyozilungiselela isivivinyo. Sanibona izintokazi zami ezinhle. Yebo Stan. Ngabe ninjani Mhlunga? Siyaphila. Hhayi, Nokulunga, ngihambe nje ngidlula yonke nje le ndawo ngifunana nawe phela ntokazi. Ngabe kade bebe sesixoxile, ngabe uyangifaka noma uyangikhipha? Awubambe isigama lakho. Hayi, hayi. Sibani. Please. Ngizongithola nje abantu ngabo. Manje izintokazi besifileni ngaleyaphayana endabeni izobe ngikhipha namhlanje. Besingakezi. Inamhlanje ngolwesihlanu nginganihambisa abanhlanu. Yebo ngasihambile. Hayi kulungile-ke seniyobona ngami-ke ngizonihambisa. Apha mangabe ngasho ngathi amaphathi awethu. Manje awusho Nokulunga dadewethu. Uzohamba ufake lezi mpahla zakhe ey'husha phansi. Anginakho nje okunye. Khululeka mina ngizokuboleka sami. Babona begqoka impela balungiselela intambama kwazise phela baya lapho kuyobhalwa kuthiwa ibikhona esikoleni. Yebo, kuhamba kahle. Ngabe nginganitholela nokucima ukoma. Yonke isiphi yawashi. Intokazi yamabani isibongo. Awu manje, abona inkinga kodwa Ayikho inkinga. Ayihamba le ntokazi. Awuvela nalowa muntu asehambe naye ngoba sekuphele izinyanga ezintathu simthola uNokulunga ehleli egumbini lakhe engaphathekile neze kahle kungabe kwenzakalani ngalona kungena isoka lakhe lasenyuvesi. Yebo bafana. Kunjani? Ngiyacela. Hawu ngiyaphila kodwa ubuke ungaphili sithando sami ngabe khona ukuphathe kahle. Akulutho. Pho yini ekubangela umunyu kangaka? Eyi bafana kusinda kwehlela. Phela ngoba bese ngikuziba nje bese kukhona omunye bese ngimtholile. Hawu, uhlezi nje ufihla induku emqubeni. Unjani nje wena? Phela bafana kunjalo. Hawu, kahle ke ngikushiye ngoba udlala ngami. Kodwa amazwi ave ngiphosisa. Waze wake waya no-DJ futhi. Yebo, sawubona. Ungani kodwa sithandwa sami. Hawu, ngabe ngubani lo qhamuka sengiza nesithando sakho? UNokulunga Zulu. Oh, lo engahlangana naye ephathini. Yebo. Kungenzeka ukuthi ufuna siziphinde. Kungenzeka. Kodwa okwenze ngathatha ucingo ngokushayela ukuthi bengifuna ukukutshela ukuthi ngizethwele. Ini? Impela. Hey, ntombazana. Ogawula ubheke ngaphambi kokuthi ushayele abantu. Ukukhulelwa kwakho akudokwe egayelweni mina. Uyezwa? Uma kwaphinda wangishayela, uyokubona uwabona usawu. Yebo, usekhona. Khona manjalo kungena abangani bakhe uNokulunga egumbini lakhe. Sawubona Nokulunga. Yebo, sanibona. Kwenzenjani? Wayivalela kangaka egumbini lakho kulezi zinsuku? Eyi bangani, angizizwa kahle. Hayi bodadewethu, kukhona ukuthini ngalokho? Ngisola engathi ngizethwele. Uzethwele? Yebo. Sebengenza isilo sengubo njani? Okusho ubani ubaba wengane? Eyi kunzima ukuthi ngazi ngoba impela sebebaningana esengike ngahlangana nabo ngokwenkonzo yasekamereni. Ngibala kubo uKen, uSbo kanye no-DJ. No-DJ! Hhayi-ke bodadewethu, mina ngisayozifundisa emtapeni wolwazi. Kwazise phela thina siyakwazi usazivela. Hayi, nami mngani wami ngiyakulandela. Phela mina-ke dadewethu, uzokwenzisana nale nkinga obhekene nayo. Eyi kangazi nami lutho. Uyazi phela ekhaya abalindele izipho, abalindele nje oNondumiso noNdumiso. Angibulala engezwa kuthiwa ngizethwele. Eyi, kukhona isikhangisi engasibona dadewethu lapha edolobheni. Ake sihambe siyobheka, mhlawumbe la ngane ingasiza. Yebo dadewethu, kulungile. Waphuma phezulu uNokulunga wahamba, bathola sebeyafika phela. Unokulunga ujike wesihambile edolobheni. Ngenani. Sawubona mama. Yebo sanibona. Ubani udinga usizo? Imina mama. Omunye akashayise ngomoya. Ngicabanga ukuthi zintana. Ubuhlalele sonke lesikhathi. Awazi ukuthi ukhula inyanga ukhula imali. Uphethe malini? Inkulungwane ezimbili zamarandi. Beka lapha-ke inketho. Ngizomnika nakho umuthi. Uma ufika ekhaya uzophuza izinkezo ezimbili. Emva kwamahora amabili uzowubona umehluko. Akunazinsuku. Uma ngabe ungawusebenzisanga ngendlela engikuyalele ngayo angene lapho ungabe usabuya ngihamba. Hamba la. Egumbini lakhe wathatha amayeza njengoba ebeyalelwe umama G. Impela kuyabonakala ukuthi ngathi awasebenzanga ngoba sithola esegumbini langasese ephuma. Nozipho. Nozipho. Hayibo, uthulile dadewethu. Kulungulala futhi ngiyofa. Sekusebenza amakhambi aloya mama phela. Ngopha kakhulu sengiphelelwa nangamandla. Hayi, angazi isicabadala-ke la. Angazi nami ukuthi ngenze njani. Ngithole ngithole isivivinyo sami sakusasa. Utete pho. Indaba ibuhlungu kangaka dadewethu. Angazi nami kwenzakalani. Wenzeni dadewethu? Kwenzakalani? Angabe kwenzakalani dadewethu? Kulungile, mhlawumbe kudokotela. Bathola behamba bafika kudokotela. Seshadile. Alandelayo. Ngabe uphilile. Ngingambuza igama lesibongo. Unokulunga Zulu. Ngabe yini edala ukuthi ube umntana? Dokotela angazi. Sacela ukuhlola indodana. Mntazi ngiyazi ukuthi amandla awasekho kodwa ngicela ukhiphe ufake. Ngithemba wazi ukuthi yini edala ukuthi ube umntana. Ngabe lokho kuyiqiniso elingakanani? Sengikhathele guys. Ngoba phela lapha Imali. Imiphumela yami ikhomba ukuthi ubuzithwele. Ubona ngisibona. Ungazithwele mhlekazi. Bengizethwele Wazama ukushusha. Yeah. Amakhambi akho awasebenzisile awasebenzanga. Njengamanje ngizokunika umshanguzo wokuthi uhlanze isinye sakho. Umshanguzo wokuthi unqande ukopha. Ungathanda ukuthi ucale khona ingculazi. Kulungile dokotela. Wenza kahle ukuthi uvume ndodana uhlole igciwane lengculazi. Ngoba uzothi uyanqaba kanti makwami iyakudla ngaphakathi. Serious. Baphuma igcembili lokusho ukuthi igciwane siyalithola. Uma uwodwa okusho ukuthi igciwane asilitholi. Nayo imiphumela. Kodwa sofike kuthini kundaba Buya ndodana, cela phansi ndodana. Abuya ndodana lapha. Ngibona uthini? Uma ekuthanda indaba. Ndabezitha uyokuthanda naye njengamanje ongakwenza nje ukuthi udle imishanguzo yakho njengoba ngikuyalele. Nakho uzophila nami sengiphila iminyaka ema-27. Akusho ukuthi ngoba ungifuna ngizwela lezi nje umshado lo usawuthola. Nami nakho nje umshado ngawuthola mina. Zahamba izinyanga zavala izikole, uNokulunga kumele abuyele ekhaya phela ngoba izikole. Kodwa noma ubani ohlangana naye ngabona ukuthi impela ubakwabo lo usizile ngaphakathi. Mncane, sizithola ehla ebhasini ezithela kukaMbatha noma uMbatha. Yonipela nkosikazi, yonipela. Usubona nkosikazi nje xa ngami lo mntwana. Baba, awuyiboni le ngane isiyonto njengothi lokuvungula nje. Baba uyothini uze bona umntanakhe nje. Iyakhe, webiyakhe. Yebo, awu, ntokazazi ngabe uwe lo. Ubona kahle nje ukuthi mina indaba ukuthi wangilindisa ngalinda lapha esitobhini angilindisa ubala kuze kushaye lesi sikhathi awufikile. Hayi nkosazane, wahamba amalovo, ithuba likaNowa, awuphindanga wabhala wenza lutho, hayi, ngaqhubeka nempilo yami. Uqonde ukuthini iyakhe? Baba, ubani loyo bo? Awu, mama Shana, ngifunga amagatshana aphelele. Mntana kaZulu, udliwa yini usungaka? Awubheke baba. Sekungangothi lokuvungula uqobo. Hehe! Ngangivele ngayibona le ndaba senyuvesi ukuthi ngeke ilunge. Baba, asingene endlini, asikwazi lokhu. Angazi ukuthi enze njani manje ngoba phela ithemba lakhe lokugcina uyakhe ubetshela ukuthi mhlawumbe uyofika yena amshaye. Hlaba uyahlaba ungene. Ukuba ngangathi ngangiyobalalela abazali bami. Ngizisola ngani na ngoba phela basho kahle abasaziyo ukuthi bathi uzendlela kakhalelwa kukhalelwa izulu. Awuthisha. Awuthisha. Ziqhenye ntombazane ngomzimba wakho, asithumile ngemizimba yethu emadodeni, asibanzishe. Impela, mina yonke siyazwana. Phela sibancane ithi sengakapheli, asithi bocansini bodadewethu, asibanzishe. Impela, mina yonke siyazwana. Mina yonke siyazwana. Phela sibancane ithi sengakapheli, asithi bocansini bodadewethu, asibanzishe. Impela, mina